small jaw captain oyigame kapteni bafethu ngoline na captain la captain nongayigoqi nje ukodwa kukuyithanda ungayigoqi captain musu kuyiwayinda lento yokuyigoqa qala kanjani uqala ugoqa abantu igcina isiphila kwena ugcina usuyiyona ugcina usijest sekuyikona ngathi akukhona captain musu kuyigoqa ukuyithanda akubona kuba muhle kuphela nokuyilungisa ikhanda sithathi nokwenza ama-style abizayo nokugqoka ama-wig uwashintshanisa ube nama-wig esonto lonke akukhona lokho kuphela ukuyithanda akukhona ukushutha kwama-resorts athize enza amanga answempu abanikazi babo bangashuthi kuwona kodwa wena uhlala kona uyabapromotela ukuyithanda le captain kwesinye isikhathi kuhamba nevari kuwena ube nevari kuwena uye kuyigoqa face ama-situations obhekene nawo uye kuyigoqa musu ukwaduduza nokwapholisa waqede musu ukwasitha ngezinto ofuna thina siyibone iba nevari kuwena ivari goqa wena ibhoqi thina isikelemu sigoqa thina silimaza wena musu kuyigoqa captain sukuma manje uvuka uyithatha yabo lama-postpone olodiwele zodupostpone izinto uthi after 2024 ufuna ukuvula i-restaurant ufuna ukuba ne-restaurant la eNewcastle lalela qala manje qala kini egcekeni ushaye isetup emaplango mahhala hambe ucela amaphalethi ushaye isetup emoto wenze wafayine uthole into yokwaclean washaye ko-sandpaper bakhona uwapende uqale kini egcekeni ushaye isetup emoto izokhulu uzobona akekho umuntu ozosupport into angayiboni ukuthi yaphi qala sibone ukuthi kuseye wena uyayikhandla wena wona ukuthatha amaplango wahlanganise kanje wona ukwazi ukuhlanganisa itenge kube into ekhona ushaye i-fireplace entswephu uphekele kuyona emota enhle inensayo sobamba lapha emashini imahhala leyo nto idinga umqondo nje kuphela ungalokhu postpone ayisalindi ukuba ne-content i-content ngezifika ungaqala qala manje uhlanganise le mali oyihlanganisile izokhipha i-content izokhipha okunye musu kuyigoqa ila maraza alimala kakhulu elokushini ey'ndaweni ey'ningi ayishawo ukuthi hhayi ngisalinde into yokuthi ngizofunda next year usuzoba irazo wangasibona isidingo sokufunda azini ngoba wena umusho isikhathi yami asikazi kabiki isikhathi isidingo sokufunda sikhona isidingo sokufunda but masumdala uyibona usumdala ey'nganeni sebenza kusakhanya ungayigoqi captain uye ukupostpone face i-situation obheke nayo ke ukugoqa musu ukuphosta into engakujabulisa musu ukuphosta imile last week ulambile namhlanje hambe uyophanda musu ukuyigoqa musu ukufuna ukwenza izinto uzenzela iy'thombe kuphela iy'thombe ayigoqi captain so-like so-comment but wena uzosala ukhaya musu uku-impressa thina i-impresse wena obalulekile into ekushayane kubambezelayo uphilela abantu awuphileli wena uyayigoqa uya-acta ujabulisa abanye abantu usala unganele yabo lezi zinto ziyabiza wena ey'tolo ayibizi lezo zinto ufonela umuthepha umbizi uyayi-afforda baningi abayi-affordayo ufonela umamkhizi uzokutshela uyayi-afforda lezayisandisi ayibizi ke nazi indaba seshile yabo angisho ukuthina ngikhuluma ngikho right ungathi dise ungathi uzenza ngcono angizenzi ngcono mhlawumbe nami ngiyazaga uzoyitsha ethi ngikhuluma nawe njengoba ngalibiza igama laka ngikhulumi nawe ngenze ukuthi ngikhuluma nami uqobo uye kuyigoqa captain vuka uyithathe ukuma uyithintithe musu kwenza ikeleni akekho umuntu awubanjezelwanga ingane wena wayibambezela wena ngengane ingane ayikazi iqhamuke nje esiswini ngale kwayo uwena wabona isidingo sengane wabambezeleka usufuna ama-excuse ozowenza akekho umuntu wakubambezela uhlomeliswa ngabangani wena wayithathela iy'nqumo kuphela akekho umngane owakudraga awusathisa ama-situations ula ukhona ngenxa yakho wawufuna so manje usufuna abantu ozobablema nozobasola musu ukuhamba ugxeka abantu face ama-situations obhekene nawo uzobona impilo izohlangana menapha stand for your situations musu ukufuna ukuwina ama-dispute nani wasolve musu ukufuna ukuthi hhayi ngiwinile le fight kodwa ayikho into erizolvekile walungisa ama-fight waresolve ubhekana nama-situations akho musu uba yikhawadi thanda ukululele phansi awunalutho ulwa ngokungekho uhola u-15,000 mncane u-15,000 mhlawumbe awazi ngenze ukuthi i-achievement ayikho inkinga siyakubongisa musu ukubhreka ngawo zama ukuphinda kathathu thatha wona uphinde kathathu musu ufuna ukuphakama kusa-eli ngomholo wesibili usuvumile kini usuthenga imoto uyifake ey'kweletini musu uyigoqa iba nevali kuwena musu ukulwa usalele phansi khokha umoya phefumula zehlise hlonipha abanye abantu uphilisana nabantu uye kuyigoqa captain correct moja ukapteni ey'khulumi captain bafethi nengabe ngithi captain ngikhulumi siyoyisabela nami uqobo munye ukuyeka zikuwena uyisabeli nawe uyisabela nawe ukuwena uthi uyaphezulu noma uphezulu ngayekho engaphansi iwa kanye correct moja upatrick etateulayini bafowethu uyaqala unyaka siphatheni siyekuyigoqa hambe uyifaka captain ungayigoqi captain yifake mo sakho ubona ukuthi wena umuntu omele uyosebenza hambe osebenza captain
Sipho sakho sezandleni ngokuyithatha ngenzeka ukuthi wena ukhudwe umsebenzi wezandla but awukwazi ukuyikhulumela kuba creative thola umuntu okwazi ukukhuluma okuhle ama-proposal ekhuthi ekubhaleni ekusiza xhumana nabanye abantu abantu sebenzisanani bambisanani uzobona zohlangana mhlampe wena ugood kwi-drawing but awukho good ekudayiseni thola umuntu ozokwazi ukudayisisa ama-drawings akho nayo yonke into ubona izohlangana musu ufuna ukwenza konke uwedwa ngeke kwenzeke buza abantu abasasesithi bazokutshela umnikazi ka-Shoprite umnikazi ka-Woolworths ngeke urani u-Woolworths ngaphandle kwabanye abantu ingakho enestaff ngeke dayise kubo bonke u-Woolworths udinga abanye abantu u-Woolworths udinga abantu ukuze ube kwenye indawo first much sazela